Ngiyanibingelela, ngiyanamukela kwi-Africa My Home. Ngiyathemba ukuthi niyaphila, mina ngiyaphila. Namhlanje ngizocela nje sibheke nazo into ezimbalwa kodwa ezisizayo. Sizoqala ngenhlaba. Inhlaba inemisebenzi emihle kakhulu. Mangabe unomuntu ekhaya ohlushwa ushukela, i-diabetes, noma unogogo noma umkhulu ohlushwa i-BP, inhlaba leyo yomile isiza kakhulu mangabe uzoyiqoba ebese uyayibilisa. Ayiphuze njalo ekuseni emva kokudla. Uzombona lapho uzoba umqemane. Ungayihlanganisa-ke nelabatheka, uyihlanganise nonsukumbili. Lapho-ke izokwenza amahhololo. Kanti-ke futhi iphinde ibe yinhle kakhulu mangabe uzochatha ngayo wena ohlushwa iqolo. Nawe wena obuye ungazizwa kahle emzimbeni, mangabe uzochatha ngayo-ke isiza kakhulu ngoba ikhipha wonke amatheketheke. Iphinde-ke futhi izosiza kakhulu mangabe umuntu obangwa yidalwa noma usola ngathi unamathunzi amnyama. Vele nje uyishise, eyomile esebenza kakhulu. Vele nje uyishise ibe umlotha bese uyihlanganisa nomunga. Nawo umunga ushise ube umlotha. Bese ukuhlanganisa kokubili, uthola ubulongo benkomo kanye nobulongo behashi. Ebese uyageza ngalezi zinto, uzowubona umehluko guaranteed. Okay, sidlulele phambili. Lesi isikhumba senhlwathi sisebenza kakhulu-ke ey'ntweni zenhlanhla, ey'ntweni zokudonsa imali nasey'ntweni zokuqina. Uyakwazi ukuthi usithathe usishise sibe insizi bese usihlanganisa nento yakho yokugcoba, awuvuzothandeka. Noma uthola amafutha enhlanhla ebese ufaka phakathi insizi leyo, nakhona ugcobeke ebusweni, awuvuzothandeka, uzothandwa yiwo wonke umuntu futhi uzohlonipheka. Kanjalo futhi uyakwazi ukuthatha insizi yase isikhumba senhlwathi uhlanganise namafutha enhlwathi ebese ugcobisa esilondeni. Mangabe unesilonda noma ingane inezilonda ezingapheli ehlala ngokubhibha, siyoma-ke isilonda sisheshe siphole. Isikhumba senhlwathi uyakwazi ukusihlanganisa nemithi enjengomaliavuma, ogelegele, isifumbathi, omalamba kuphiwe, namakhosi akwancamane, ucabe izandla, kuphinde okunye ukuhlalise kuwolethe. Lokho kuzosiza ekuthenini imali ingapheli isinomi kanjani. Iyaphela nya lento yokuthi ungazi ukuthi imali uyenzeni. Le ndaba yokusebenza kodwa futhi ugcwele ey'kweletini, ubalekele omashonisa, ID yakho ayihlali kuwena, iphela nya. Umuntu ohlanganise lezi zinto njengoba ngisho, ithi imali mayiphela kodwa usuke ekhomba ukuthi ngenza u-1 no-2, into ey'bonakalayo. Lena-ke indindibala, yona-ke isebenza njenge-bulletproof. Mangathiwa ngiyichaza nje kahle ngathi isebenza njenge-bulletproof ngoba iyawuqinisa umzimba, iyaliqinisa futhi negceke. Yabona-ke mangabe ingane ithuka ebusuku ingalali, anovele nje nishunqise endlini ngaphakathi ebusuku, hawu niyolala nonke nikhululeke. Kanjalo futhi noma ngabe izulu libona ukuthi liyaduma liza kabi, uphinde futhi uyishunqise endlini, uyishunqise egcekeni, inuke sokwethayi, hawu akukho zulu lahlalela lapho. Ngicela ningivumele ngivale le video, sobonana kwi-video elandelayo ngesikhathi eyokwenziwa ngaso. Ngiyabonga kakhulu.